Izimpahla zinekiwe. Sanibonani, sanibonani, sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya bakithi besicela ukuthi usubscribe. I-YouTube channel yethu uyasubscribe. Usesha ku-YouTube uthi sichaza amaphupho noma ungene nayo i-link uyibhala lapha ku-TikTok wethu sichaza amaphupho. YouTube sichaza amaphupho subscribe. TikTok sichaza amaphupho you follow. Facebook sichaza amaphupho 2 you like. Yes. Uthi-ke laphana-ke bude ngiphuphe izimpahla zinekiwe ocingweni. Lelo phupho kusuke libika imfihlo, kunemfihlo ekhona ongase nje uyizwe maduze ezokumangaza futhi. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile nawe ungabuza kwi-comment uzothola impendulo yakho. Nisale kahle.